Sanibonani guys, igama Nqobile niphathela amazwi lami eyinimba ngomhla ka-30 September. Guys, uqhawe nkosi yami. Kumane nje kwadabukisa kakhulu-ke sebona uma wethu-ke manje. Wabona ukuthi yabona nje la uphendulwa nje isilima uqobo lwaso. Umane nje wathi, oh, mawethu ufunani apha? Uma wethu-ke guys wazama ukusho ukuthi hhayi, bengithi ngizobheka wena lana. Kubonakala nje ukuthi unamanga. Wathi, oh ngiyabona ukuthi kwenzakalani la. Wena mawethu ubuze la kushuga mama wakho uba uzombuza ukuthi nenze ntoni manje khona nizoba nesitori esisodwa nizosixelela mina. Okay, emva kwalapho wamane waduba wahamba. UZoleka umane nje wakhala wathi, ndiyeke ndithethe nomntanami mabebi. Umane wathi nje uma wethu ima kancane Zoleka, kwawuyena olandela uqhawe. Bathe sebebuqamama wazama uma wethu kumchazisela ukuthi ayikho into eyenzakalayo phakathi kwakhe benoZoleka, kodwa nje uqhawe bengasafuni ngisho ukuzwa. Usho nje kahle ukuthi yabona nje wena umfana, uyinkwenkwe wena. Bengitshela ukuthi uyindoda, uyeza la uzokhala kushuga mama wakho. Ufuna impendulo kushuga mama, ukwazi ukuthi umenaphi, ube indoda, umele into yakho. Ngixelele kuba uthanda ba phakathi kwami nomamami. Kwayilo mbuzo guys nje weird. Uthanda ba phakathi kwami nomama wami. Imagine. Umane nje wathi, of course I love you. Etshela uqhawe. Uqhawe wamane wakhipha le promising ring ekade emnikeze yona, wamnikeza yona. Waqeda wangena kwimoto. Wayishaya udriver yazula waphuma nje. Waphela nje emagcekeni akaZoleka. Guys, uZoleka bandla uzamile nanokuthi afone. Kodwa-ke ingcingo bezimphosa esihlahleni. Ezeshiya nama-voice notes esho ukuthi mntanami, ngiyadinga uba ngithethe nawe kalokhu. Awu mntanami, ngiyacela bandla bamba ucingo. Hhayi uqhawe akayingeni ukubamba ucingo. Guys, uhambile kuqhawe waya la kuhlala khona uThumeka, i-second home yakhe. Yazi leliya khaya bandla kuqhawe uhlezi kuyikhaya la athi izinto yishubile lapha noZoleka azi ukuthi hayi kunesidleke engizokwazi ukuthi ngikhosele kusona, ngithi ukufihla ikhanda. Cause ufika njalo mese kubheda laphaya phakathi kwakhe benoZoleka. Semefika hhayi abambuzanga ngisho imibuzo eminingi. Bamane nje bamhlalisa etafuleni, wadla ukudla. Kodwa kubonakala ukuthi ugela akekho muhle ebusweni. Bamtshelile-ke ukuthi hhayi uhlathi benoThumeka basemalungiselelweni okushada, waba-congratulate but still ifoni yakhe ibilokhu iringi ingabanjwa. Uma ebona nje igama elithi mawethu noma igama elithi mamZoleka lapha efonini yakhe, ubemane nje ayicime ifoni. Ubonile-ke uThumeka ukuthi khona ukushaya amanzi, wambuza ukuthi kungani ungam-ansi umama wakho, wangaphendula lutho. Hhayi kwafuna uma wethu wabona ukuthi no akamane asuke la etafuleni ahambe ekamereni ngoba bazoloke bembuza ukuthi kungani angayibambi iy'ncingo zakhe uqhawe. Uhambile-ke guys uma wethu wabuyela kuyena futhi uZoleka eyomtshela ukuthi uyimisele ngokuthi alungise izinto noqhawe, uyamthanda uqhawe. Hhayi wase washo kuZoleka ukuthi hhayi uma kuthi umthanda nyani umntwana wami, masakukhathazeka, usadiniwe kwamanje, unomsindo nje, kuzothi mase sebuhlile ebese-ke eyabuyela back to her senses, aphinde futhi axolele yena-ke uZoleka benayo uma wethu. Guys, uZoleka-ke akagcinanga nje lapho. Umane wabona ukuthi ngoba lo mntana akayibambe iy'ngcingo, kungcono amane ahambe straight aqonde ngqo la kuhlala khona uThumeka abe nohlathi eyoyifonela yena uqhawe mathupha. Hey guys, ufike wangqongqoza-ke esicabheni. Hhayi bazivula-ke isicabha. Theme bethi nhla, hayi bo Zoleka, funani apha? Kubuza uhlathi. Wathi ndizobona uqhawe. Qhawe. Wathi ayi musuba ngumsindo apha, awunalo ilungelo lokuthi urase apha. Eyi, wabeqhamuka uqhawe. Wathi mabebi ngize kuwe, bendicela bandla basithethe. Eyi guys, into ayikhulumile uqhawe. Uthe yini? Usukhathele ukulala noma wethu? Eyi, phambi kwefemeli guys, kukhona uhlathi la, kukhona uThumeka, kukhona ngisho likamva guys, kukhona ngisho uyanga, the younger guys. Wonke umuntu umane wabamba ongenzansi. Ayi uhlathi-ke uhlulekile ukuzibamba. Umane nje wathi njani kaloku Zoleka, ushade nami, ulala noma wethu? Yo guys, hhayi waqhubeka walindlala lonke iqiniso uqhawe, washo ukuthi angifuna nokuphinde ngikubone, ngomso ndizoza apho ndizolanda izimpahla zami ey'sele, mina nawe nje ibond ayisekho and
wazi ukuthi iqheshulo uwena. Yo, uZoleka-ke bamgxoshile uHlathi, kodwa besalokhu efuna ukubuza ukuthi njani, wayondijithela kaloku. And lokho kumenze wadinwa-ke uThumeka ebona ukuthi cha, shuthi uHlathi umenza isilima. Uthi ufuna ukumshada kodwa still usanesikhwele ngento eyenziwe uZoleka. And futhi uZoleka njengoba sebedivosa wayevele kuzomele abuze ukuthi ulalelani noma wethu ngesikhathi besashadile, because vele i-past tense and nabo sebeyi-past tense, bayadivosa labantu. Wayevele kuzomele aphendule leyo mbuzo-ke manje. Kwenzeke uThumeka wabona ukuthi no man, le ndoda le akakabi like over to uZoleka, isamfuna back. So nje yabona nje lo mshado kaThumeka benoHlathi guys, umdlalo lo, umdlalo. Umdlalo ngempela, ngoba enye into eyenzakalile-ke kusho ukuthi uHlathi njengoba nje sevumile uThumeka ukuthi uzomshada, bese eyitshela ukuthi usevumelekile nokungena ekamereni ebe phela umkhwenyana kuyena uThumeka. Hhayi, ushilo ukuthi yazi ngiyakukhumbula yazi mani, yabona leliya room engilala kulona, umbhede wakhona mncinci mani, kuzomele ndize apha manje ndizolala kuleli gombi lethu. Yazi wamane nje wathi uThumeka, Hlathi, uyazi iBhayibheli lithi umuntu akalali nendoda angayitshadile. Ngakho-ke kuzomele-ke sithi ukulandela izwi-ke lenyaniso singayenzi leyo nto until isishada. Bengicela ungiphumeleke Hlathi. Guys, umbambe la emncane ngakhona-ke guys uHlathi manje, ngoba phela usethembisile vele ukuthi uzomshada, so kumele-ke akwenze lokho before benza noma yini lapha ekamereni. Yeah. I think it's a good punishment, if it's punishment for uHlathi, because vele ubengamphethe kahle uThumeka. Naye uThumeka it's time ukuthi athi ukuyikhetha yena mani, athi ukuthi I choose me first, angaloke njalo asacrifice for uHlathi, because uHlathi kwenze kwaba clear from the beginning ukuthi yena uzikhetha yena, noma yini efuna uyena iza kuqala. And uThumeka nje bandla means nothing. Mekuthi ukhetha ukuthi akafuni ukuhlala noThumeka, uyahamba uphuma ngomnyango and wenza isiqiniseko sokuthi akabi ngisho namahloni ngalokho. Manje then why kuzomele-ke uThumeka enze ngisho izinto angazifuni ngoba nakho efuna ukum-impressa, eseyivezile before ama-true colours wakhe uHlathi. So yeah, I hope girl uzostick to ile decision yakhe, angathi kusasa usiyawushintsha umqondo, ukuze mhlawumpe-ke noHlathi aphuthume ngempela leyo yokumshada, ngoba vele mengase kuthiwa yonke into ayithola lapha endlini, leyo mshado kugcina kuyiculo nje aliculayo, but ukuyenza asoze-ke sana. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela inimba ngomhla ka-30 September. Guys, uqhawe nkosi yami, kumane nje kwadabukisa kakhulu-ke sebona uma wethu-ke manje, wabona ukuthi yabona nje la